Ngibelele kwamukela kwi-channel ngingonqa phambili ngifleke igama uPastor Nida. Sikhuluma ngokonga namhlanje yena. Asibonge kubona bonke abantu abayingxenye ye-channel abayingxenye yokukhula nokukhulisa kwa i-channel. Siyabonga uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu enisikelele. Thina sikhuluma ngokonga namhlanje yena ibayingxenye yale nkulumo le ukuze ukuthi sithini. Kahle hle sobe sikubheka masibheka ukonga sizobheka la ngokucika kakhulu ngokweBhayibheli. Sikhuluma la ngokubaleka konga. Umshumayeli wesithathu uthi konke kunesikhathi sakho. Kungenzeka njengamanje umuntu ocaphuna kusale, umuntu okhomba ngophakathi, umuntu ufuna ngendololwane, uyisikhondla esihlonishwayo ngakini, umuntu orana ibhizinisi elikhulu elisimeme nelenza inzuzo eyanele for wena. Kungenzeka njengamanje ubambe enkulu iposition, wena ohlonishwayo ngosatshwa enkampanini yakho, futhi ikholela indodla zemali, wena imali uyimbanga amasaka. So kodwa ke uthi umshumayeli konke kunesikhathi sakho. Kungenzeka njengoba konke lokhu kwenzeka ngokwesikhashana nje noma kwenzeka ngenxa yesikhathi sakho. Siyeze sinye futhi isikhathi la khona kuzosithathwa konke lokhu ngoba ke kunesikhathi sakho. Bakwethu inkulumo yami izobe based lapha ku Genesis kakhulu, Genesis noma Genesis 41 verse 36 la khona uFaro ephupha ebona kakhulu inkomo eziyisikhombisa ezikhuluphele nonophele ezinhle kakhulu zidlo sebelomfula. Emva kwalokho bese bona futhi ezisikhombisa ezondile ezincane zidla lezi ezinkulu ezikhuluphele. Bese bona futhi izikhwebu zombila ezinkulu ezithele kahle kakhulu ezinhle ezithandekayo. Bese kuvela izikhwebu ezincane zingabukeki nezondile. Bese zidla lezi ezinkulu. Uyabuza ke la kubachaza kumaphupho. Bayihle ukumchazela. Sebuza ke lapha ke umchazo wamaphupho kaNkulunkulu uJoseph. Useyahumusha kuJoseph. Cha, uNkulunkulu ukhombise kahle azokwenza. uNkulunkulu uzokubusisa iminyaka eyisikhombisa. uNkulunkulu uzokwenza ukuthi izwe lakhe iGibhithe libe nenala for 7 years. Kule 7 years angeke uswele lutho, kuzomila konke, kuzokhula kahle, konke kuzohamba like kahle, kuzohamba ngokohlelo kaNkulunkulu, uzobusiswa ucaphune kusale. Then 7 years ezolandela eyendlala, eyefemine, yesomiso. Uthi kuzoba nendlala engakase yabonakala ezweni. Ngakho ke kule 7 years yesibusiso, kule 7 years yenala, kule 7 years yokubusa, le 7 years yokuchuma, qoqele ingqolobaneni, tshela ababusi baqoqele ingqolobane emadolobheni abo ukuze mafele 7 years yendlala nina seniqoqile okwanele nabeka kwingqolobane zenu. So lokhu ke kusitshela ngokusobala ukuthi guys ngenza kwethu uma kwenzeka njengamanje uthola ukuthi ubusisekile konke kuhamba kahle. Ngenzeka mhlawumbe ubusise for 5 years. Ngenzeka mhlawumbe uzosebenza kuleyo company for 10 years. Ngenzeka mhlawumbe 6 months from now uzokusuphela umsebenzi ngenxa isibusiso sakho sasibekelwe isikhathi esithile. Kubalekile kukonga ngenza kwethu into eveza uNkulunkulu la ukuthi uma usebenza kahle kungenzeka lo msebenzi uzophela ngelinye ilanga. Ngenzeka urun ibhizinisi lezinzuzo, but one day there will be time lapho nezinzuzo engeke ukwazi ukuyenza ngebhizinisi lakho. There will be time le business lelo osebenza kulo, leyo nkampani osebenza kuyo izolitrench abantu ngenxa ayisayenzi inzuzo. Wena uzobe wonke ini, uzongele ini, uzobe uzibekelele ini for leso sikhathi leso. Kungenzeka uthola ukuthi mhlawumbe umuntu impela othola ukuthi uwenza izinto zenzeke. There will be time lapho kungeke kusenzeka lutho ozama ukwenza kuyofekela nokwenza kungatheni ithelo. Wenzeni ukuze mafele isikhathi lesi esibi, lesikhathi sokuthi yonke into yenzayo iyafekela, ayihambi kahle, ukwazi ukuphila, ukwazi ukusurvive. So iBhayibheli isifundisa ukonga ukuthi ngesikhathi ubusisekile yonga wongela isikhathi esizayo ngoba ngikusasa alaziwa. Ngaza kwethu lokhu ubuhlakani esithola lapha kwiBhayibheli encwadini kaNkulunkulu lapho uNkulunkulu esingeza khona ke ubuhlakani. Umuntu onga imali noma umuntu owazi ukuthi onga imali akakhali ke njengomuntu ongazange onge imali mase kuphela umsebenzi. Umuntu okwazi ukuthi etshala imali ake thukumeze ukuthi inkampani yakhe kungeze ngidelize abasebenzi. Akakhali manje ukuthi inkampani ayasebenzela ngeze ngivalo ngoba kade etshala imali zakhe kwezinye izindawo. Kanti futhi umuntu osebenzisa imali kahle akakhathazeki umeze ukuthi ngenxa ukuthi uma esebenzisa imali kahle uyathi imali yakhe usebenzisa kahle. So akakhathazeki ngesikhathi sibe siza. Izabhala lapha 21 verse 20 zithi ke ohlakaniphileyo uzibekela ukudla kumnandi namafutha omnqumo. Kepha isiwula ziyagwinya. Bakwethu la incwadi le isitshela kahle ukuthi uma umuntu wena umuntu ohlakaniphile kufanele ukuthi usibekele. Sizulu sithi ke sizosibekelwa ngaphandle. Sikufanele ukuthi ubeke, uzibekelele imali. Beka ingcebo, uzibekele okuhle for isikhathi esingaziwe, isikhathi esizayo. Bathi iwula ziyamemilita, iwula ngama weekend celebrate, ziyayiphuza imali ziyisaphaze bakuphela umsebenzi umuntu akhali. Iwula uma kufika imali ziyisaphaza zithenga izinto ezingenasidingo, zithenga izinto ezi-expensive, izinto ezingeke zimsize ngalutho uma le mali ingasiphelile. Kanti la sikhuluma futhi ngezakha 21 verse 5. Amacebo abakhuthele ngokuqinisekile aholele kubeni nensada
kodwa wonke umuntu onamawala ufika kuphela ebuphofini. Umuntu onamawala uba mpofu. Usho iBhayibheli Izaga 21:5 uthi umuntu onamacebo noma amacebo abantu abakhuthele wona enza ukuthi bakwazi ukuba banjani nensada, bakwazi ukuchuma, bakwazi ukuba nenani, bakwazi ukuba nezinto eziphinda phindiwe. Kodwa iyiwula zona zenza njani zigcile zimpofu ngoba bayiwula abantu abanjalo. Kanti la uma siqhubeka sibheka lapha indaba kaNkulunkulu futhi lapha kuZaga 30:24 to 25 ithi into kaNkulunkulu la intuthwane eziyizidalwa ezinamandla amancane kepha zibekelele ukudla kwazo nini ehlobo ngoba ziyazi ubusika beyeza. Uma usebenza kahle ungacabanga ukuthi uzosebenza kuleyo company for good. Uma ukuthi une business njengamanje ungacabanga ukuthi lelo business izorana forever. Ngenzeka lizorana but one day lizofekela lingasakwazi ukurana. Ngenzeka usebenze kahle ubamba iposition enkulu one day baxoshe, one day kwatrend, one day umsebenzi uphele, one day inkampani ivale. Beka ubekele isikhathi esizayo. Bekela ubusika bakho, bekela ubusika bakho uma ukuthi njengamanje izinto zikhambela kahle. Umshumayeli lapha yana 11:2 uthi tshala imali emabhizinisini ayisikhombisa. Yebo kwayisishiyagalombili. Awazi ukuthi iyiphi inhlekelele engehlela izwe lakho. Tshala imali emabhizinisini ayisikhombisa noma cishe kwayisishiyagalombili ngoba awazi ukuthi iyiphi inhlekelele engehlela izwe lakho. Baningi abantu ukuthi makufika lockdown bebengazi ukuthi kuzoba kanje, bebesebenza kahle kwavala amabhizinisi ngenxa ye-lockdown, ngenxa ye-COVID. Abantu ba retrenchiwe, inkampani zivaliwe, bebengazi abantu. Inhlekelele lena i-recession iyahitha iSouth Africa 1 years back. I-recession yenza ukuthi amabhizinisi amaningi aphazamiseke. Ziningi ikhaya bona makufika izimo ezithize zifike ziphazamise umnotho wezwe, ziphazamise inhlalakahle yezwe. So uma ukuthi umuntu wena okwazile ukuthi utshala imali zakho lena le awuphazamiseki bakwethu. Kuyafika futhi i-restorasis iyaphazamisa lapha ezinye inhlelo zamabhizinisi okudla. So uma utshala amabhizinisi ahlukahlukene imali zakho kuyenza ukuthi noma ngafika affected lo mkhakha othile umkhakha othile wona awu-affecteki uyaqhubeka wenza njani ufakele imali, ufakele inzuzo bakwethu. Sibheka la udaba lokonga kubaluleke bakwethu ukuthi utshale imali kanti asikhulume la ukuthi work for your wealth. Sebenzela ingcebo yakho, sebenzela umnotho wakho. Izaga 13:11 lithi imali yokungathembeki iyancipha kepha ubuthi imali kancane uyayikhulisa. Bakwethu abantu abamosha imali kangaka namuhla abantu abasebenzisa imali dlapha ngabantu abangayitholanga ngendlela ezikahle ngenxa ngalokuthi umuntu uma ethola imali ngokuganga, umuntu uma ethola imali ngokukhwabanisa, umuntu uma ethola imali ngokwenza inkohlakalo unalokuthi still ngizokwenza amacebo iphinde ihlangane imali avele imoshe kabi. Kodwa umuntu owazi ukuthi imali uyisebenza kanzima uyayijulukela kufanele njani ayikhulise leyo mali leyo angayimosi, akwazi ukuthi ayibekele ukuthi ikhule. Isho njalo iBhayibheli lithi umuntu oyibekele othola kancane uyayikhulisa imali yakhe. Asikhuluma ngomuntu, asikhuluma ukuthi ke you must have, as a person, as a business person or as an individual, you must have solid plans in life, solid plans in place. UZaga 13:16 umuntu ohlakaniphile ucabangeli ngomuso. Isula sicabanga futhi siyayiqhayisa. Umuntu ohlakaniphile uyacabangela ngomuso. Bakwethu asicabangeli ngomuso. Uma ukuthi usebenza kahle njengamanje, uma ukuthi uhola kahle njengamanje, uma ukuthi unebhizinisi elihamba kahle njengamanje, uma ukuthi usebenza inkampani enkulu ekholela kahle, cabangeli ngomuso. Beka that money, beka leyo mali ukuthi kusasa uma ngenzeka leyo nkampani ibe nenkinga, uma ngenzeka wena ube nenkinga, kwenze kuba nje ukugula okuzophoqa ukuthi ungasakwazi ukusebenza. Bakwethu bangakho abantu ababesebenza kahle baba nje ukugula kwaphoqa ukuthi bangasakwazi ukusebenza ngenxa yokuthi bayagula manje. Imali bebeyithola bebengayisave, bebengayongi, bebengalicabangeli ngomuso. So kunzima namuhla. Yabona, ngikhuluma from experience. I know people who've been blessed in life, abebe nama blessings amaningi empilweni. Kodwa namhlanje those people sikhala kunye nabo ngenxa yokuthi azange bathi uma uNkulunkulu sababosisile bakwazi ukuwonga nokucabangela ikusasa. Kodwa la asesithi futhi you must leave a will for people ozobashiya ngemuva for ingane zakho. Uthi uZaga lapha 13:22 indoda elungile ishiyela abantwana bayo ifa futhi ingcebo yesoni ibekelele abalungile. Okusho kubalekile ukuthi njengamanje once waba ngumzali, once waba umuntu ofuna ukuthi abe nezingane, once waba umuntu onomndeni, kubalekile ukuthi ushiye ifa, ubekele abantu bakho, ubekele abantu abadepende kuwena ukuthi should ufe, should uhambe namuhla, should uphelele lo msebenzi, should ikhampani okuyona ivalo kodwa kunefa okade ulisave akade ulibekele abantu bakho. Ile ncwadi lena yephupho isitshela kona ukuthi isibusiso kunabantu ababusiswa for 5 years but abazi ingakho bemosa imali.
abanye babekele for 2 years besebenza kule nkampani kodwa bazi mase kuphela umsebenzi kube ngathi hayi umuntu unebhadi ube ngathi umuntu ulwe kanti isibusiso sakho bese u2 years isibusiso sakho bese u7 years isibusiso sakho bese u10 years maybe bese u15 years after 15 years you'll face some difficulties empilweni ngenxa uNkulunkulu bebekile ukuthi for 15 years usasebenza for 20 years usasebenza for 5 years usasebenza after that there will be difficulties ngoba ubekile you will be able to face those difficulties lokubunzima empilweni zokwazi ubhekana nabo futhi ukunqoba into kade ubeka kade usebenza sikhuluma ngokonke ngaze ukuthi ngiyabonga kakhulu ngaze kwethu singaqhubeka lapha ku comment section ubeke wakho umbone nawe ngodaba lakho konke la ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu usisi